Kahle hle ngiyangijwayela nje kahle hle ngoba ujola naye wazi ngikhona. Angikwazi sisami lokho. Kodwa kuyomele sibambisane. Kuyoshiyana amandla ekuku. Hayi ngikwazi ukubambisana nawe mina. Cha kodwa ngikwazi ukubambisana nawe mina Njongo. Kuyomele phela sisi. Ngani? Kanjani? Kumele sisi ngoba nami lento afuna ukuyenza ngephasika angiyazi. Ujola kanjani umuntu wazi ukuthi umuntu womuntu nje kahle? Ngiyanibingelela lonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So njengoba usisi ngivakashele kusho kona lokho ukuthi ukhona lo muntu asemsola ukuthi usebhizi nomuntu wakhe. Kodwa-ke uzokwaxele kabanzi asichazele nje ukuthi usolani kwenzakalani and ubambe nini le nto and ufuna ukuthi kwenzekeni. So-ke asasibona ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Yebo, ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila nami. Ubabani? Mama Mkhize. Ubuya kuphi? Ngibuye eXhobo. Ukhulele khona? Yebo, ngikhona khona. Alright, so njengamanje usuka eXhobo noma ukhona la uhlala khona la eduze? Ngihlala eClermont. Okay. So ngicela ungiqale la uhlangana khona nomuntu wakho. Kwakuyinini? Umuphi unyaka? Hlangana kanjani? Ahlala ngomhla 14 March. Ngothi ngisakhumbula unyaka kodwa sisine 5 years sasithandana. Oh, okay. Uphethe kanjani nje? Bengiphethe kahle umuntu wami futhi bengenzela zonke izinto engiyidingayo kodwa ngangazi ngathi ngicela imali kuyena. Uma ubona ikhanda mhlambe alikho right uyawena ukwazi ukuthi yena azongenza ikhanda umebona mhlambe ngishoda ngokudla endlini angifakele imali. Okay, usemqashweni? Yebo, ngisemqashweni. Oh, okay. So the time kade usaqala uhlangana naye wathi kuwena usingle noma ube khona umunye umuntu athandana naye? Wathi mina usingile. Wena isadini lakho? Wayekhona umuntu kodwa sasesivele sesiqhelelene naye. Okay. So ukhona umuntu wakubo omaziyo mhlambe nikhulumisanayo naye akuhlanganisa naye nomsisi wakhe nombhuti wakhe noma mhlawumbe umama wakhe? Ukhona ubhuti wakhe. Nijwayelene kakhulu? Sijwayelene even bakhona mhlambe angakuboni kahle ngikhulume naye ngithi hayi. Esayidini lakho bayamazena? Osisi wami umaziyo. Bayaxhumana? Bayaxhumana ku-WhatsApp. Okay. So manje inkinga iqala kuphi usolani noma ubambe noma uzweni? Kusukela last year ngoDisemba. Ungenza into engayiqondi nje ngoba asakwazi ukuthi aphinde agoduke emakhaya. Umuntu othanda ukuya emakhaya isikhathi esiningi ngoDisemba. Kodwa nje kulonyaka odlulile azange hayi emakhaya. Behleli ndawonye? Besahleli ndawonye kodwa siqhelelene kancane. Okay. And then kwasekwenzakalani? Ngambuza ukuthi yena uyagoduka yini ngoba kuDisemba athi cha akagoduki. Ngathi mina yini imbangela ukuthi ungagoduka athi khona izinto ezincane ufuna ayilungise uzongilandela ngamuva. Athi mina okay ayikho inkinga. Wakulandela kodwa noma azange? Azangilandela. Mengizwa ngobhuti wakhe ukuthi wathumela imali kuphela. Hawu. Okay. Mhlawumbe uma usubuya-ke emakhaya uke wahlangana naye? Ya, sihlanganile naye. Uthi yini eyenza ungafuni ukugoduka? Uthi besabamba ama-piece job amancane ngoba phela imali ayiholayo imnyelisi. Okay. Manje mhlambe ukhona into oyibonile ngokungagoduki kwakhe nje wenze njani? Ngibone iy'thombe efonini yakhe sengifike la. Ngabona ikhona kodwa ifoni ngisejwayele ukuthi ifoni ngiyisebenzise yakhe kodwa nje kulokho sengibuyile ifoni mengasafuni ukuthi ngiyithinte. Kuhlukile nje kushintshile uma ngikhuluma naye beyavuka ngolaka. Kodwa wayishiya yogeza ngimvakashele. Kanti uyishiye ezithombeni ingene singafika intombazane angiyazi. Ngibona uyikhonvo futhi ikhonvo futhi iserious yabo ukuthi bayathandana. Hawu, okay. Mhlambe-ke ubone kanjani ukuthi lo muntu ola esithombeni yiyena lo wakhuluma naye? Noma mhlawumbe ubone i-profile picture? Ngibone i-profile picture ukuthi iyafana nalo muntu engisebenzisa. Oh, kwi-gallery yakhe. So inamba yakhe uyithathe lapho noma? Uthola kanjani inamba yakhe? Ngithathe khona ku-WhatsApp. Uke wakhuluma naye wena? Hayi angikhulumanga naye. Kodwa okay, kulungile-ke. Sike saxhumana-ke naye samthola ukhona. So angazi noma kulungile ukuthi ngimlande ukuze uzokwazi ukuthi uzibuzele wena lo mbuzo ofisa ukuthi umbuze wena umbona-ke manje ubuso nobuso. Hayi ngingaba nawo amandla. Alright, silandelane.
Siphinde sinamukele futhi ababukeli bayo Black Life TV kuhlelo sibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So usisi uvumile ukuthi asijoyine and ngiyathemba ukuthi uzokwazi ukuphendula yonke imibuzo usisi lo angibhalelile azofika ukuthi ambuze yona. So ke asike sibuke izinto zizenzakalela. Sihambana kanjani? Kuyaphila njani? Ngiyaphila. Uma bani? Umachiliza. Ubuya kuphi? Suka eClermont kaDabeka. Okay. Uyamazi usisi osecaleni kwami? Ya ngiyamazi. Mazela kuphi? Efonini. Efonini, ethombeni. Ya ethombeni. Okay. So mawuzo kuthiwa igama lohlelo lithi umfunani umuntu wami and uyamazi ethombeni nje kufika nemqondweni wakho. Ngathini kuningi okufikayo cause usisi ngiyazi ukuthi usize ngani la. Okay. Cause nomuntu wakhe wakwangitshengisa ngaye. Wangitshela ukuthi ukhona umuntu okhona. Yes, so ngangakwazi ukuthi nanokubona nezithombe, so ngathola ithuba lokuthi ngiyibone ngalendlela engayibona ngayo izithombe. Wayintshontsha? Yeah. Efonini yakhe? Eyakhe ubhuti ukuze ngimazi usisi. Oh, okay. Ish. Ngicela nje umuphi ithuba lakho akhulumisane nawe umuze ukuthi mhlambe ngabe ufuna ukubuza ukuthini noma ufuna ukwazini kuwena. Yebo, ngiyanika. Ngiyabonga. Nokusikhulumisana. Ngiyaphila. Lapho ngilethela ngifuna ukwazi ukuthi wena no-Andile nikuphi nje niyathandana noma into angi-understand ngicela ukwazi ngawe nje kabanzi ukuthi niyenzanani no-Andile. Siyajola sino-Andile. Senesikhathi esingakanani nitsholo? Sajola nyaka odlule kwakuyi-17 zaDisemba 2024. Nabonana? Sabonana babe ne-braai emsebenzini yabo, so babezothenga amabhuzi eSpar. So ngase ngambona lapho. Manje ayikho asho ngisho ukuthi unentombi noma unengoduso kanje. No, bengakongitshela into kanjalo, wangitshela ukuthi ukhona umuntu. Akangitshengisanga isithombe because isithombe ngenzeka ngendlela yami ukuthi ngiyibonele mina. Uzwenza ngendlela yakho ukuthi ubone nje. Wena nje ngaphathi kwena kufika nje wazi ujola nomuntu onomuntu. Hayi, akufika ngalutho sisami. Ayikho nje into efikile etheni. Cause wangitshela ngawe ukuthi ukhona, so nami wathi uyangithanda manje ayikho into engengize ungayi-understand because nami uthe uyangithanda. Hayi, bayazi mina sengitshela ukuthi ngiyingoduso, ukutshela ngiyingoduso yakhe mina. Bengakazi angitshela ukuthi uyingoduso ngoba nami uthe ngoPhasika ubefuna ukuthi nami ngihambe ngemakhaya. Niyokwenzani emakhaya? Angazi-ke kuyena-ke uthe ufuna sihambise emakhaya. Senqoyini nosuku ekhaya ukuthi bazofika nini? Angazi-ke siswami kodwa semele lento yami nawe sithi ukuyibamba. Sibambe kanjani indlela ngicela Cause ngichazele. manje nami uyangithanda uGaye. Wazi ngani ukuthi uyakuthanda? Ngesikhathi esincane. Nakho efuna siye kubo? Niye kubo Ya. kanjani? Mhlawumbe khona into ongayikhumbula ongayikhumbuzanga zona ngoDisemba wagoduka? Cha, akagodukanga. All right. Ukusho ukuthi kani nani naye nje Yes, ngoDisemba. December wonke sisunaye cause angazi ngibone la ihlala khona cause sijwayele ukubhuka. Yo, hayi nesibindi ntombazana. Uwe wazi kamfana nje wazi manje niyabhuka nje ekhaya. Yes, siyabhuka cause wayengitshelile ngawe ukuthi ukhona, so angikwazi ngamtshela ukuthi mina ukuze into yethu izohamba right asibe sibhuka. Kahle hle ngiyangijwayela nje kahle hle ngoba ujola naye wazi ngikhona. Angikwazi siswami lokho kodwa kuyomela sibambisane kuyoshiyana amandla ekuku. Hayi ngikwazi ukubambisana nawe mina. Cha kodwa ngikwazi ukubambisana nawe mina emjolo. Kuyomele phela sisi. Ngani kanjani? Kumele sisi ngoba nami lento afuna ukuyenza ngePhasika angiyazi. Ujola kanjani umuntu wazi ukuthi umuntu womuntu nje kahle? Hayi siswami ngoba nami ngasuke ngakhetha ngimthanda. Hayi sisi ngeke hayi angijwayela ngempela. Ngicela ukubuza njengoba uthi nani nonke uDisemba wonke. Nani nonke kuphi eBukheni? Yes, sasibhukile i-bay vacation. Oh, okay. So njengoba sekulandelelile kusisi wakuthola, kufika nje emqondweni wakho umisele ngokuqhubeka nobhuti wabantu noma njengoba senihlangene kanje mhlawumbe uzohoxa kancane? No, hayi mina ebengakusho sisi nje bengishilo ukuthi yena azama ukuthi sibambisane ngoba nami ngeke ngize ngiye ndawo. Ilokho engimela akwazi. Uphume uthe uyapi endlini? Uphume uthi uyapi today? Ngithe ngizoshaya umwana abangani bami.
Wamshiya endlini or mhlambe nayo bemsebenzini? Ngimshiye endlini akenzi lutho namhlanje. Okay, shuthi mengenzi lutho singakwazi ukumthola efonini. Singakwazi umthola. Ngiyacela ungivumele simfonele. Ngiyacela ngimfonele. All right. Yebo. Kunjani bhuti? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ngikhuluma nobhuti Andile. Yebo, mina ngikhuluma noba. Sitofuza dla ngamandla ezulu from Black Life TV. Black Life TV. Awukho busy singakhuluma? Singakhuluma ngesikhashana sisi. Kwenze njani? All right. Sikulalela kuhlelo elithi umfuna nomuntu wami. Ngivakashelwe uphilisiwe. Angazi yini noma ukhona yini umuntu oseduze kwa inhliziyo yakho kuthi uphilisiwe? Yebo, uphilisiwe ngiyamazi. All right. Uthe kumina uyingoduso yakho. Yebo, kunjani. Okay, ngihleli naye ke la. Uthi akekho happy kahlehle kwi-relationship yakhe muva nje. Beku right sonke lesikhathi but manje sekunezinto eziningi angayi-understand. Enye into angitshele yona ukuthi uDecember wonke wena awugodukanga. And uthe mesethi uwenza usefuna ukubheka ngeinhlelo zakhe ngendlela yakhe benza ngayo wathola ezinye izinto efonini yakho kade kuvakashela. Uthe wena uye bathroom uyogeza and then wabona izithombe nje kwi-gallery methi ungene ku-WhatsApp wabona i-conversation yakho nosisi i-profile picture yakhe uthi ifananse nezithombe zenu noba uthi azibone kwi-gallery yakho. Uthi lo sisi ubani yena lo sisi kushiwa nginayo itho. Uthi uThapsile. Ukhona umuntu oThapsile omaziyo? Uthapsile ngimaziyo mina usisi osebenzisana naye lo ngicawuthi uyamazi naye umama sisebenzisana naye lo sisi. Mhlambe ngayithombe sesemsebenzini nje. Nisebenza naye? How? Okay. Awuthandani noThapsile usebenza naye kuphela? Hayi siyasebenza nje sihlangene ngomsebenzi nje nginokumsiza nje nalezinye izinto njengoba uhlala yedwa nginokumsiza ngoba engekho umuntu esilisa khona la ehlala khona mayengicelile njengokuthi icolleague yami esemsebenzini ngingamsiza. How? Ngathi ubona izithombe ngizomsiza mhlambe la ehlala khona. Oh, okay. Njoba sihleli la sikulalela sibawu 3. Nginophilisiwe naye uThapsile. And uku-loudspeaker nje uchaza kanje. And mengimbuza uThapsile uthi akasebenzisani nawe, uthi akasebenzi nawe. Uthi uthandana nawe kuphela. Hawu kodwa ke. Uyangizwa yena? Yes, uyakuzwa. And uthi ngephasika uThemsile ukuhamba naye. Uthi akazi ukuthi yini omemela yona. Kodwa uthi uThemsile uzohamba naye ugoduke naye. Mina iphasika nje bengiplan ukuthi ngizobe ngihambe nengoduso yami nje angiyezwa ukuthi uthini mhlambe ubeyidlalela noma mhlambe because umuntu mhlambe uyaphuza yena ngama weekend ngizophuza nje sabantu basemsebenzini mhlambe nje into mhlambe isho engekho right ithintile mhlambe because hayi mina nje angikho kulezo inhlelo ngizobe nginengoduso yami ngeke inhlelo zami kumele ngibe nengoduso yami. Okay, ngiyakuzwa bhuti Andile. Ngicela ukubuza ngoDecember wonke bewungephi njengoba ungagodukanga? Bengade nginomzala bami kwaba ukuthi sahlangana nomzala. Sahamba indawo nje njengomzala uyazi nawe ngesikhathi sokujabula ungasasaba ngokhohle libe lithinto uzohamba kugcine sekuphela nane-transport. Izona izinto ezenzeka nje ezenzeka ngaleso sikhathi. Because amateksi akavalwa kuwe kwaba ney'nkinga lezo ukuthi amateksi awo-long distance avalwa ngiba ngisakwazi-ke ukuthi ngihambe ngibuyele khona ngalapho ade nginomzala ngingacubisa komzala kancane. Oh, bowungabhukhanga ndawo noThapsile? Hayi lutho ngingabhukha kanjani kube nginaye mina ingoduso yami. Okay, so mangase nginezithuba ukuthi ukhulume naye uThapsile ungakwazi ukumtshela ukuthi noma umbuzo ukuthi why ethi uthandana nawe kubeni wena uthi awuthandani naye? Hayi ngingamchazela nje ngimtshela ukuthi hayi because uyangimoshela ungiphelizela umuzi wami umshado wami uyangimoshela phela manje uma uthi usesho kanjalo
Ngiyacela ukunikeza ithuba ukhulumisane naye cause phela uPhilisile naye okuwumuntu ongibhalelile kwi-show fanele abe right enhlizweni. Yebo, Noma vele. Sawubona. Yebo, sawubona kunjani? Siyaphila bhuti unjani? Nami ngiyaphila. Noma nje sengithuthwe into engiyizwayo la ukuthi mina nawe bengazi ukuthi nje ngoba sisebenzisana sisizana ngisuke ngizokusiza. Kwangazi manje Wait, sisebenzisana kucansi noma? Singasebenzisana kanjani lapho ngibe nginengodiso yami? Uthini lokhu kwasikubhukha amahhotela amangaka esesiwabhukhe amangaka wena uzothi awungazi. Namhlanje uyangiphika. Eyibo. Angiphiki siyasebenzisana. Uthini yini esisebenzisana ngayo? Siyasebenzisana. Yini esisebenzisana ngayo? Ngoba phela ayikho into esisebenzisana ngayo, sisebenzisana ngani? Olembhuke lehle sibhuka. Usuyangimoshela nje mina ngoba bengithi ngiyasiza nje. Imake njengoba wothenga ngoMarch ngizoya kini. Kwenzakaleni? Ngangithe uzozakithi. Ngangithe mina ngizohamba ngengodiso yami ngiyikhaya. Yo. Hayibo. Hayiba. Mhlawumbe kwaba khona ukuphambana kwamazwi. Hayi kodwa ubudingeka live nawe. Ngoba nje le echazayo ayikho nje. Ayikho nje. Mina nje bese ngibatshelile ekhaya ukuthi ngiyahamba ngoMarch kumele kwenziwe njani. Hayi angazi lokho sengikubekelele kwena. Phela kumele wazi bhuti. Ngizobe nginengodiso yami nje mina ngaleso sikhathi. Lezi ithombe uyibone efonini. Mina ithombe benzani? Akhona leyo ebhukhe ngahlala Yes. ehhotela. Ithombe sibhukile. Okay, ithombe. Njengokuthi wena siyasebenzisana. Mhlawumbe ngayithombe ngesikhathi ongitshela ngizokusiza okodwa uthenga umbhede kalula. Uthi ubonile nje ukuthi niyaqabulana ethombeni uPhilisile. Kanjani ngoba khona mina nawe ithombe siqabulana. Uyibonile futhi ngodiso. Shuthi nisebenzisana ngokiss. Shuthi sisebenzisana ngokuqabulana nje. Hayi Shuthi bese siyobhuka sisebenzani ke? ngiya-editha nina manje yabo manje. Hayibo. Siya-editha futhi? Kuno-AI kunom-editor. Hayibo. Lento yenzayo songimoshela umshado wami. Hayi nawe umosha impilo yami nje ngokwakho. Leyo ntokazi lapho yona ingodiso yami. Ukushola ngikwazi usuyangimoshela manje. Kanjani? Ngangathi ngikuzile kodwa emsebenzini esemini bengitshela ngawo ukuthi ngoba ngizwanisa nje nawo kuyomoshakala sengiyayibona into abengikhuza ngayo. Hawu. Hayibo, washita udle platini. Kanjani? Yazi manje into osuyenza yazi December wonke nje wena shuthi ubungisebenzisa. ngikusebenzisa kanjani? Kahle ungisebenzisa. Bengingumzala nje mina yazi umzala ngcono usukhona la mhlawumbe bengakwazi kwayena ukuthi angifakazele. Yazi ngisho kuthiwa ngiyahamba ngiya lapha ebhange ngiyokhipha ama-bank statement ayikho engakhombisa ukufaka sakho. Hayi cha ubolile besikudinga nawe live bandla. Awubolile uzoyikhulumela wena ngoba yabo le ikhuluma manje efonini ayikho nje. Ayikho. Nga-editha iy'thombe mina. Sengimoshela umendo wami-ke manje sengimoshela umshado wami. Oyingodiso yami le lapha esiyothini sengiyochaza ngithini mina uma ngifika mase usungimoshele kanje usuyangibhidlizele kuhle bese ngikwakha. Kanjani iphilisa kanjani? Kwangamele nawe uyigcine kwaseqaleni iy'thombe sesiyishuthile uma ukuthi unendaba nengodiso yakho. Kwaseqaleni. Esasiqala kwangamele nje sisiqala. Ngifika lapho ngifakise umbhede wase wenza wona lo m-edit owenziwayo. Hayi ayikho lento eyishoyo. Ngiyabonga. Khona wena uhlosile ngathi kwakufanele ungitshele ngitshele mina ukuthi mina ingodiso yami yabona um-edit usuwenzile lapho usungimoshela sekuthiwa mina nawe siyaqabulana ukhatha mina manje. Ngiyabonga kakhulu but andile ngethuba lakho. Ngesikhathi osiphe sona. Ayikho inkinga. Ubungafisa mhlawumbe ukukhulumisana noPhilisile? Angizwanga. Ubungafisa ukukhulumisana noPhilisile? Ngingafisa manje cause usungimoshele. Sawubona. Sithando sami. Kunjani phela? Ngiyaphila mama njani? Ngiyaphila. Ngiyacela nje mama ungakholwa kulutho nje ishulo usisi. Sengiyabona ukuthi hayi lento yokuwali yamlimaza usebona into engekho ukhuluma into engekona yonke lento athi ukhombisa ithombe i-AI leyo nto leyo uya-edithwa manje mama. Nami phela kodwa nami ngibonile nje iy'thombe. Zona zichazana. AI yonke loyo AI yonke leyo
kunalento ekuthiwa AI bengikhombisana emsebenzini yenza izinto engekho nje mangathola iy'thombe zabantu ababili nje ngifake kuyona ngingakwazi ukwenza abantu kuba ngazikaqabulana ngisho amadoda imbali iy'nsizwa zikwazi ukuba isithombe zivela ngazikaqabulana ayikho yonke leyo nto mama ungayilaleli yonke leyo nto uyazi mina nawe ukuthi sibhekeke mina ngihlose lukhulu nje ngawo Kuba kuhle uma kunjalo. Kuba kuhle nje kakhulu uma kunjalo. Mama ngizozama ukufonela ntambama uma sekuphumile nje sizama ukuyongisho nje umuntu ngathi usuweze unangu 50. Mhlawumbe ngicela ungichazele ntambama kahle. Ngiyacela nje sithanda sami ungamlaleli lo sisi uthumele lo sathane nje sazosimoshela into eyithenga. Ngiyabonga kakhulu bhuti ngethuba lakho. Oh right silungile sisi. Yo, ayibo. Waba ngentaba. Uzizwa zonke bengiyibona mina besichazana. uthi AI. Wena-ke sisi ngokwakho nje. Nenza nani? Usifila kanjani sizokupheka kanje? Ngathini? Ake ngize ngibe anginendaba nokungiphika kwakhe because lento ekhuluma into engekho nawe akwayipruvela ithombe wayibonela nawe. Manje wena usungakwazi ukuthi ukhona babili ahlathi nje nginikhona babili. Ayikho nje ukuthi nami enye into ngeke ngize ngimiyekeke. Ngeke umyeke kanjani? No, ngeke ngize ngimiyeke. Noma ngangiphike emehleni nakho. Bese sibo 2 awuyazi angenzayo. Hayi kunesibindi intombi hayi unaso. Ngeke nje ngize ngimphike. Hayi unaso. Umuntu akuphike phambi kwabantu pho. So imisela Nawe ukuqhubeka naye. wayibona nje ithombe. Umisela ukuqhubeka naye noma kuthiwa uphikile. Yes ngimisela ngokuqhubana naye. Umisela ukuqhubeka naye. Uma singahlamba silungisa iy'nkinga sixazulule mhlawumbe ngingakwazi ukuqhubeka uma khona isixazululo mhlawumbe azophuma naso. Okay. Yo, sorry ngendlela othole ngayo. Askies but I hope nizoba right. Kodwa ngeke kuthathe isikhathi ukuthi. Uyasamthemba. Hayi ngisamthemba. Yo, mbuke lapha ekhaya nizibonele nani ukuthi hambe kanjani and sigcine la njengamanje. Ubhuti Andile uyaphika. Kodwa ke uthi ulokhethi ithombe aqabulana ngazo noSitha iAI ku-edithiwe nani asazi kodwa ke ngicela ungakhohlwa ukuthi usubscribe ulike ushare ngiyithanda kakhulu bye.